Ukufa kaKhumalo noShikota kwajabulisa abantu abaningi. Kanti uMamjiji yena wayethukuthele kakhulu, ezitshela nje ukuthi uzobathola ababulala abazukulu bakhe. Mfundisi. Yini yini mfana wami? Bayangibopha. Yini indaba? Mina ngibulele ubaba nomalume angithi bona abangifuni bayangithakatha ngabashisa ngabafaka i-acid ya engiyithole emafemini. Cha, akuyena uMadluphuthu obulele. Umuntu obulele uProphet. Njengoba uMadluphuthu esangana nje, useyazithengisa nje bandla ngokwakhe. Pastor, ek ken die kind en ek voel vir hom. Maar daar's niks wat ek kan doen nie. Ek moet hom tronk toe vat, want is hy wat die mense doodgemaak het. Officer, is it possible if we can arrange bail for him? Ons gaan dit op die hof maak. Nou moet ek hom net tronk toe vat. NoMjiji wayebheke konke okwakwenzeka, kodwa wayezitshelile nje ukuthi izizukulu zakhe zona uzoyiphindiselela. Tshaniwe namhlanje. Namhlanje. Tshaniwe. Uzothathe. Imithi yami seyifikile. Ha. Siyathatha. Makunyiwe! Makunyiwe bathakathi bakithi. Umamjiji lo. Ngiyathakatha. Ngiyangibona ngigqoke njengazo lezi zinja lezi. Babambe ngingashoni. Izinja. Ngendlela uMamjiji wayethukuthele ngayo, sibona abantu abaningi ebayisa esibhedlela seyinhlanya eSterkfontein, ngisho nosozimali nabantu abaphethe ama-DStv abaziwayo abantu laba babegcwele khona lapho esibhedlela seyinhlanya ngoba wayefuna ukuziphindiselela kubazukulu bakhe. UBhekimuzi Dlamini usomatekisi owaziwayo onemali eningi owayeyithandela nje ama-DStv kodwa simbona eselapha esibhedlela seyinhlanya ngoba uMamjiji wayesemhlanganisile naye. Aduze baba, hey baba, hey baba. Jolani baba. Mama, jolani baba. Mama, jolani baba. Mama, jolani baba. Mama, jolani baba. Kanti nosomabhizinisi owaziwayo uPeter Maswanganyi owayenamabhizinisi amakhulu wazimoshela nje ngokuthi abe umngane kaFez. Lokho kwamcasula kabi uMamjiji. Ngakho sesimbona nje naye esesangene esesesibhedlela seyinhlanya. Mangithi ngithule, ngithule. Cha, akusona isibhamu lesi, ithoyisi nje. Kodwa ngoba kusesibhedlela seyinhlanya lapha, zonke iy'nhlanya cabanga ukuthi isibhamu sangempela. Rula mina la. Khale sami isicathulo. Sajayiva namhlanje. Namhlanje sajayiva. Competition. Hmm? Jika Siyahlulisana. Sabona ukuthi abobani abaqoma amantombazane nabafana. Nijikeni nangizwa. Siyajika. Sipile bani? Bazobabonisa mfana. Lesitayile sokudansa ngizolathula uyaphupha UMadlophothi noProphet nabo bala ngoba amaphoyisa abadedela ebona amakhanda abo engasasebenzi. Shut up! Shut up! Ngibonise ingoma ishawa kanjani. Yimi superstar la, nguBlue Benson. Ngishayela ingoma emnandi mamelani. 1 2 1 2 1 2 1 2. Ngiyicharge kuqala. Tone 1 2 1 okay. Okay. Dear Mr. Editor, Bonyawa. won't you please like my story in your magazine? Like all the lovers are chilling hot. They call end up in misery. I want to lie to the fool, treat her so cool, broken hearted man. I want to lie to the fool, treat her so cool, broken hearted man cry, broken rule, that's my true confession. She can read the story, read it in your magazine. That the story is mine, true confession. That I know that I won't treat her so bad. Ooh, ooh, won't treat her so bad. Ooh, ooh. My pop stars. Silambile. Sister Bettina. Basibulala. Basi. Selikatari. Katari yami. Awungani bhuti. My love is free. Oh Lord, oh Lord. Jesus love us all. That song has been based by Rico Sorza. Ay, ay, ay. Silambile. Awungitshele. Uboshelweni? Uboshelweni? Phendula. Mina mfana boshelwe imurder. Murder. Babam lo maluma ababulala. Kanti uMamjiji wathumela inkuzimalanga yombane, leyo mbane owathatha uMadluphuthu kanye nabangani bakhe ababili. Ngakho-ke iy'nhlanya zonke zayidumele kakhulu ngokushona kaMadluphuthu ezaseqala ukujwayela. Kanti uMamjiji yena wayejabule kakhulu ngokushona kaMadluphuthu, ngoba phela isifiso sakhe sokuyiphindiselela ngokushona kwabazukulu bakhe sabe sesifezekile. Ingakho wayethabe kangaka. Haleluya bazalwane. Amen. Njengoba sihlangene kanje, sihlangene ngazo indaba ezibuhlungu zikaMadluphuthu. Useshilo uMadluphuthu. Awu ngebuhlungu, ngebuhlungu bazalwane bami, ngoba uthe ngisekhaya ngangena ucingo, lungena ngevula kina. Ngaphuma njengendodana kaNkulunkulu. kakhulu ngashona khona. Mangifika laphaya ngathola ukuthi akasayidli ichipisi, usethule uthe ngafaka umuno ngizwe ukuthi aphefumula, ngambamba ngabamba ngathola ukuthi akusekho lutho. Manje ngithi kini nonke ningezubuhlungu, ningezubuhlungu ngikhaya ezulwini. Kunengoma bazalwane, ingoma lena ithi hara lebitla la ka ke nama fela, ha e le moya wa ka o lehodimong. Ichaza ukuthi ingoma lena phakathi kwethuna lami umzimba wodwa, umzimba wodwa, kodwa umoya wami uyazula, uyahamba, uya ezulwini. Haleluya! Ngisho ukuthi-ke duduzekani, duduzekani, akinina nodwa enilahlekele, nami nabanye abaningi abamaziyo uMadluphuthu. Awamafinyela akhe nkosi yami, noma ngivala amehlo nje ngiyakhumbula umfana wami. Senganginyanyisa lapha. Haleluya! Ngisho umuntu uzokhunjulwa ngezinto bekephila ezenza. Yinye nje into mina besicabangela, silwela mina naye ilamafinyela. Manina uhambe nawo manina, utsamaye lona manina uhambe nawo. Kodwa le ngoma ethi hara lebitla la ka, ngithanda ukuthi wonke umuntu sisukume simdumise, asimdumiseni, sukumani. Wangcwatshwa-ke uMaluku njengoba kwakuwukuphela kwakhe kwabo, wangcwatshelwa phezu kwamawabo. Kanti uMamjidi yena wathatha izidumbu zikaShikota kanye noKhumalo walibangisa kude lena eMozambique. Manje bafa njani abafowethu lukhona? Babulewa ubani? Ngiyonishaya bakithi ngathi. Ukhumalo wami. Awu Jikota wami. Awu abafethu bahambe emhlabeni madoda, ngiyosala nobani mina, ngiyosala nobani kodwa. Lona enimbonayo uKhumalo, ungumfowabo kaShikota kanye noKhumalo. Wezwa ubuhlungu obukhulu kakhulu ukuthi kanti abafowabo bafile. Malume, awuthuli uzofika emdeni. Ngoba umuntu makafile ufile. Ayikho into esingayenza. Ngingasho futhi bangikhalela kanje. Hayi. Ngiyeva-ke mamGishi. Manje iy'ndaba zomngcwabo-ke mama, siyongcwatshwa nini? Abangcwatshwe laba. Ngifuna ukuthi babone. Ngoba amathambo wabo ngifuna ukuwasebenzisa. Oh, makumosheke dadewethu. Phela kwase kushone laba. Cha, ngicela kumosheke impela. Hayi yenzekile intando kaSathane. Iphi inkosikazi yakho malume? Ukhona. Ukhulelwe. Hawu. Yingani ungamfonelanga? Njengoba ngikutshela nje. Malume, hayi kabi. Angikuqondi. Ngicela unginikeze i-one chance. Zikhona izinto engifuna ukuzihlanganisa. Phela bonke abantu kade basesedini abantu. Ngifuna ukubasebenza. Ngizobasebenza malume. Abamazi kahle. Umamjiji mina. Ngizobasebenza. Abamazi kahle. Mamjiji. Usaphi? Nomfundisi uMkwena naye wamlandela uMamjiji, kodwa wazitshela nje ukuthi ngeke ambulale, uzomthumela nje ezinhlanyeni ukuze ambonise ukuthi amandla akhe kangakanani. Leo Camacho, Ditsietsi Matombe, Jesu. I will never fail you! But Mamjiji can fail you! UMamjiji wenza ukuthi umfundisi uMkwena ahalele ukwenza zonke nje izinto ezenziwa izigebengu, ehamba emngenisa kuzo zonke iy'ndawo ey'thengisa insangu, enza yonke nje imikhuba ebhedayo enziwa yigebengu. Umzimba wami ubuhlungu ngenye indlela. Ngihalele nje izinto engingakaze nje ngizidle empilweni yami. Ngicela ukubuza. Oh, please. Ngasithola igada. Igada ungazithola 20 rand. 20 rand. Yebo. Hayi, angeke kulungile. Alright. Alright. Awu, kwakungesemnandi ngempela kumfundisi uMkwena. Wayesenza zonke nje izinto ezibhedayo. Siyambona nje lapha useyixoxela ney'nkukhu, wenza yonke nje imigilingwane engasile. Wena isha. Suba, suba, aha, suba, aha. Bonia brother, brother please, brother to brother, sister to sister. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mira para le enemilanes madaradio. Bene para levar the spirit, brother to brother, sister to sister. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So the blood of the Masakabarato, Malasia, Malakakulabe, Karashi, Murmurse, Malakarabe, Malakarato, Hey up! Emma. I said, What about me? Look at it, Jesu, hey, Jesu, Jesu, Nkulunkulu, Nkulunkulu. What about me? Kere, Kere, what about me? Eh? How ke Jesu? How ke Modimo? Hey! Shebang mo, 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 mo. What about me? Huh? What about me? Eh? What about me? Eh? What about me? Hey, hey, wait, wait. Oh Lord, Pastor Mkwena, please relax. Relax, relax. Pastor Mkwena, please relax. We are helping you here. We are helping you. Wait, kwenzenjani? Namaphoyisa yini ndaba? Sister, pastoor het ons geroep om hom te kom help met die pastoor. Jy sien, hy staan en praat kak in die kerk. Hy rook dagga. Jy sien hom, lyk hy. Ons kan nie sien dat dagga by hom afvat nie. Jy sien, al twee hande moet ons hom oppas. Kan jy sien? Ja, hy kan. Pastor Mkwena, please relax. We are helping you here. We are helping you here. Lord have mercy. Oh, Lord have mercy. Yes. Ngena. Sanibonani ekhaya. Yebo mama. Ninjani? Sikhona njani mama? Sikhona. Labo mama bathunyelwa ngumfundisi Zwane ukuthi bezozwa ukuthi ngabe iyiqiniso kangakanani indaba yokushona kaKhumalo kanye noShikota, kodwa bazange bamukelwe neze kahle. Awu sizwe indaba ezibuhlungu bathi uShikota noKhumalo bashonile ngabe kuyiqiniso? Ngezwa ngubani lokho? Awu sizwa ngabantu la ngaphandle. Ngiyaphapha kumama. Nabathatha indaba zabantu. Ungicela kini? Phuma lapha. Phuma nihambe bo. Hawu. Nabathatha izinto zabantu. Yes. Phuma lapha. Yes. Yes. Abantu basegulise mama. Ngicela ungisize. Umfazi wami una-20 years. Sengicela ungisize athole umntwana. Noma sekuthiwa abantu bayayibona uNkulunkulu. Ngisize ukuthi athole umntwana. Ngiyacela baba. Cela. Nkosi kulunge kodwa. Waze wangisiza baba ngiyabonga. Awu. Kuyashisa nokushisa-ke namhlanje. Hayi kuyashisa impela mama. Shisa ngempela. Nawe nje ubukeka ukhathazekile nje kwenze njani? Ngoba ngiyakubona phela ubhala ebusweni ukuthi nje cha ngeke. Ngasekhaya. Yazi into engizakutshela yona mama. Futhi bengathanda ukukutshela uba ngihlonipha lesimo kuso. Hawu baba usuyangithusa-ke phela manje. Phela bengile kamamjeji. UKhumalo. UJikota. Hey. Bashonile. Ah, kodwa mkhulu ngisenzeni Jehova. Manje-ke mama. Ngingathi ngibuze umamjiji ukuthi bazongcwatshwa nini. Umamjiji athi hayi cha. Uba usabakubekile lapha kwakhe. I'm sure bazolonela khona lapha. Ulanga lolungcwabo alasiwa. Kanti umamjiji wenze njani? Hawu kodwa ngogogweni ngoba phela le nto le ihamba emndenini izohamba ihambe ihambe ibuye izothelela mina baba ney'ngane zami. Njengoba ngitholela kanzima kangaka awu kodwa ngoShikota. Eh ngiyambona phela uKhumalo uKhumalo hayi nginandaba-ke nje noKhumalo vele bengamjwayela. Kodwa ngumshikostazi Nkosi yami hawu baba hayibo ngeke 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 baba baba baba. Angisazizwa nakahle manje. Ngcono ube lamanzi wafaka ushukeyana kancane ngithola amandla. Hey ngiphatheke kabi mina. Eh ngeke. Mama sekhaya. Okwenzakele kwenzakele. Ngizaqala indlela ukuthi ngiyokhuluma nomamjiji ukuthi lento ukuthi abeke abantu bahlala isikhathi eside lapha kuyo. Cha, akukho right mama. Manje ucabanga ukubuya nini baba? Ngizobuya nje kusasa mama. Hayi akusenani baba hamba kahle. Ubulisa nakuyena umamjiji loyo hayi cha. Hayi kunzima nje. Ngoba phela ugogo wakho. Njengoba ukuthi sishonelwe kwaKhumalo kanye noShikota. Kubi kakhulu lokho. Kodwa ke manje njengoba ngiyazi nami ukuthi asondelene kakhulu. Beke ingoma enkulu kabi naloya mntakakhe bathi Mamjiji bengifuna ukuthi kube kuyenzeka leso sonke sabazalwane ngeke siyobaluleka. Kodwa kubuhlungu ukuthi ngeke size sisondele nje. Kanti umfundisi uZwane uma ezwa ukuthi labo mama behlulekile ukuthola lezi ndaba, wanquma ukuthi ehambe yena ngokwakhe eye kwaKhumalo ayozwela ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi uShikota noKhumalo bashonile, kodwa kazange naye futhi amukeleke neze kahle kwaKhumalo. Sawubona mnumzane wami. Sawubona mfundisi. Yebo. Ubekwa yini mfundisi? Oh cha, bengithi ndoda yamadoda ake ngizozwa ukuthi ngempela lokho engikuzwayo la ekhaya ukuthi uKhumalo kanye noShikota sebeshile emhlabeni. Ngizwile le ndaba. Hawu. Yazi ngizwile. Ngezwa inhliziyo yami ibuhlungu mfundisi. Phakathi enkonzweni. Ushumayela ngomndeni wakithi. Ushumayela ngoKhumalo. Ushumayela ngoChikota. Ushumayela nangomamjiji. Kahle ndoda. Bangenaphi abantu? Cha, bengithi ngitshela ibandla nje ukuthi ngizwe ngandlebenye ukuthi abasekho emhlabeni. Hle mfundisi sikwenzeni kodwa? Yebo mfundisi. Cha, aningenzanga lutho kodwa bengithi ngixoxela ibandla phela ukuthi nalo lize lizokhala. Hlonipha amafemeli labantu mfundisi. Imindeni yabantu ihloniphe. Uyazibona lezi zinja zami lezi mfundisi? Oh, hayi. Uyazibona? Ngiyayibona phela izinto. Zingakuhlawula mfundisi. Zingakuhlawula. Uyangilimaza. Mfundisi. Uyangilimaza. Basukumile. Yes. Yes. Ngihamba ngiphapha nje ngiphapha. Ngiyaphapha. Ngiyagibela. Makuma. Hehe. 20 years of pregnant. Hehe. Hehe. Anyway, akawabona indoda yami. Funana nendoda yami. Ngiyabuza. Akawayiboni. Yakhuluma phela. He? Mawubhekile kucabanga ukuthi ngikudakiwe vele. He? Yakhuluma phela. Azongijwayela. Yo. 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 Ih. Yo. Yo. Awu, kwaze kwakhululeka ekugcineni uNkosikazi Khumalo emva kweminyaka engama-20 ekhulelwe, kodwa abahlengikazi bamsiza ukuze abelethe ingane owayeseyikhulele iminyaka eminingi. Akungcono uqede sisi, kungcono usukunini pregnant. Uzoqeda manje. Hawu baba, hayi baba, awusabonge baba. Sekamtholile umntwana baba. Futhi samkhipha kule kamera leya samfaka kule lenye elihle. Awusabonge baba. Ngiyabonga baba. Awuhambe kahle baba. Wena! Intombazane yethu umntwana. Wena kanti ulele nendoda yakho. Le ndoda ke. Ucabanga ukuthi 20 years yokukhulelwa inhlamvu leli ibhemayo ngaphandle. Huh. Eh? Yini le? Yini le? Ingane yakho le. Kusho ukuthi Ingane yakho le. Ungazongitshela ukuthi ngigonya amadoda mina. Yilona le ndoda. Yini wena ubona kuyinunu? Yindoda le ndoda. Inunu la noma ingane? Yamadoda. Yihlole. Thathe yakho le ngayithatha. Yabona kanti Hey, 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 hey. Yini le? Ngizokulimaza mina baba yesithini? Yini le ndoda? Angibhekwa mina. Angibhekwa mina. Yini le ndoda? Ingane yami, ingane yakho. Hey, Angibhekwa mina. Angibhekwa mina. Yini le ndoda? Hey, yini le? Ubona kuyini wena? Ubona kuyini? Ubona kuyini? Ubona kuyini? Ubona kuyini? Ubona kuyini? Ubona kuyini? Khona. Kutheni? Yabona, wena kahle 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 kwenzekani nkosi yami? Iminyaka eminingi kangaka ngithi ukhulele umntwana kanti ukhulele nengudu le. Yini? Oh, ile ndoda. Oyibiza umntwana. Yahamba nyaka bamjiji. Yahamba. Awubeke njani manje mzukulu? Wabuya masinya kanje. Gogo kumoshakele lapha endlini. Lo mfazi uthole umntwana. Akazi umntwana noma indoda. Ngiyakutshela gogo. Uthini? Ngithi angazi ukuthi umntwana noma indoda. Ngoba ngimthole phela alele naye amncelise. Kodwa manje ngiyabheka ngithola ukuthi yindoda endala. Unesikhathi esingakanani akhulelwe? 20 years. Ha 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 ha. 20 years. Kumele ngisho ukuthi athole indoda enjani. Kodwa wena ucabangani? Hayi. Yathi ukuthi nazi ezinye iy'ndaba ozozizwa manje. Nangu umuntu athi unkosikazi yakhe ithole ingane. Ingane yakhona ingudu. Ngiyaphapha. Khumalo, bantwana bakho ngiyaphapha. Hayi masihlaleni phansi-ke sihlathulule le ndaba. Ngasho ukuthi ushade umfazi wanenhliziyo embi. Awungemelanga. Wathanda wona labo basesilungwini. Yikho into zawo zingahambi kahle. Hayi khona. Abalaleli abantu. Angixoleleni bogogo. Bekuyiphutha nje. Njalo uzakithi ngakusileho. Ngakumnandi akuze. Bogogo, ngicela uncedo kimi. Ngenze njani ngalo mfazi? Mina ngicabanga nje ngithi buyela ekhaya. Ukwazi ukukhulumisa nomfazi wakho. Uthini ngalokho jijikijiji? Hayi, nami ngicabanga kanjalo. Ngoba umntwana usakhona. Ha, buyela ekhaya ndoda. Hayibo, Is that too much? No. Is that chips? It's a chips. Siyathola indoda bo. Yakhona indoda. Suku, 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 suku. Suku mama boy. Suku. Suku, suku, suku. Suku, suku, suku. Yakhona le ndoda. Hayibo, hayibo, hayibo. Le ndoda, hayibo, le ndoda. Hayibo, sente, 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 sente. Awukhehla lami lezokhula ikhehla. Kodwa usungcolisile ubuso umephi manje wayingcolisa. Ngicela ungangihluphi namhlanje. Namhlanje anginamali. Nangu baba, cela ke imali. Anginamali wangihlupha. Baba, ngicela i-5 rand. Sihamba siya esontweni thina manje. Kahle. Hayi cha, uKhumalo wayengayithandi ngempela le ngane eyayizalwa sindala kangaka. Wayezitshela nje ukuthi uma engathola ithuba engayisusa lapha emhlabeni. Ngokumnandi enkonzweni yo. Phela phansi bangani bami, thelela i-cold drink, thelela i-cold drink. Yona son. Uyazi ukuthi ngikhokha khona kabani? Uhamba uvula iphuthu uthathe Coca-Cola yami. Uhambe uyosebenza utshele i-Coca-Cola yakho. Mama! Mama! Ngiyeza manje. Ngokushaya. Ngiyakuthini izinto kahle zakho ephutshini. Awazi ukuthi malini uba yimalini. Ngifuna ukuphuza. Yintoni yazi ukuthi angizokhuluma phezulu ngiyokushaya. Ngiyokushaya. Uhambe uyokubona ubamba into zabantu ngasezakho. Angijwayela wena sana. Hey! Ayikho i-Coca-Cola ebakini. Ayikho drink. Yabuza ke, yila ngihlasela amehlo. Phuma bo. Phuma. Wena. Wena. Bantwana, uzongithola kahle sana. Mama! Yini kwenze njani? Ufuna i-cold drink. Ubaba uyithathile. Uyithathe efrijini yakho. Ubaba uyithathile. Mama! Vuka. Uzokhipha efrijini i-drink hamba hamba. Ubaba uyithathile. Uzokhipha ethatha hamba. Khathele mina. Ah. Ufuna i-drink. Ubaba akafuni ukuphuzisa. Hayi suka. Hawu baba akaphuze drink washiya uncisha ingane Hayi, manje. bengizomnika mama. Uyazi lo mntana uyateka mama. Thatha mfana wami. Mfana wami, thatha. Thatha futhi Coca-Cola mfana. Wazi uncisha ingane idrink. Umdala kangaka. Fuza mfana wami. Fuza mfana kababa. Fuza. Umfazi. Mnandi. Fuza ne fuza. Awuthathe ithishu phela baba umthathe umsule yambathi unjani? Ngikhathele mina ngempela ngiyafukuza phela kule ndlu. Hayi suka. Hayi. Ngazenza zonke la mawami. Kodwa kusula amafinyela. Makayapha. Wephuthe. Phuthe. Ma, Awuqedi yini? Hey, ngifuna ukuhamba mina ungangibambezeli. Hey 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 hey. Hey wephuthe. Wephuthe. Mama. Ungazongilinga mina. Uyangihlanyela wena ngisitheni? Yini le? Yini le nto ukuthi ufuna ukuyigqoka le? Hey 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 uyangihlolela wena. Uyangihlolela yini le? Ufuna ukugqoka isobe. Ufuna ukumdelelisa ngobaba wakho manje. Ufuna ukumdelelisa ngobaba wakho. Hey ungazongihlolela mina. Hey angisize nje ngisize ungangifaka esilingweni. Ngeke nje kuze kulunge, ngeke kulunge. Ngeke ngiyala manje la esitolo. Asiphumi la unje. Awunako umuntu ozongihlekisa ngabantu bo. Ngizodlala ingane, angeke ngidlale wena mina. Ngiyakuzala mina. Ngeke ngidlale wena, ngisithini? Ufuna ungihlekisa ngelokhu isilonke bekhuluma ngakho mkhozi. Ha, hayibo kahle bo wena. Hey, angifuni ukubuka futhi manje. Hayi mama mina angifuni ugqoke impahla yabafana. Angifuni impahla yabafana. Yazi usathane uyangilinga manje. Yazi usathane uyangilinga. Ngiyakhuluma nawe uyangiphendula ungitshela ufuna ukugqoka impahla yabafana, ufuna ukugqoka lento. Yilo burivirivi lokho ufuna ukugqoka manje. Sawu. Mama, mama, mama. Funa impahla zami. Okay. Thula phela. Thula. Uzoyithola into zakho. Yazi khetha. Yes. Sithole isiketi sami. Yeah, uzothola. Sithole iblouse yami. Uzothola, uzothola. Thula. Thula. Buka usuyajuluka ukhala. Eh? Thula wena mkhulu uzithula. Umama uzokuthengela yes. Thula, thula. Atetema. Mama sekhaya. Uyazibona nje inkinga ezifake kuzo. Inkinga yani lokhuluma ngayo? Yiphi inkinga okhuluma ngayo? Lo mntana. Inkinga le. Uchaza ukuthi lodle ngani inkinga ngomngane yakho le. Uyabona ukuthi inkinga nje. Ulwabishi le nto le. Awungcono sithathe le nto le sibuthelele le la ihlala khona la buya khona le nto le. Ini? Ini? Uthini? Uchaza ukuthini ngalokho? Uchaza ukuthini ngalokho? Lalela la sengikhathele wena ngithi ngikhathele wena. Ingane yami le ngofana ifa khona ngithi wena out. Ha, Phuma wena. ha. Phuma wena uyokwenza imikhuba yakho noma mjiji ugogo wakho. Uzokwazi ukubhadala ibhondi ungekho mina la ekhaya. Ungazongitshela ngamasimba ebhondi. Ufuna ingane yami ngiyilahle esigangeni. Ihambe lana emahlathini ingane yami izalwa yimina. Izalwa yimfene yini le ngane ngoba izalwa yimina. Wena hamba ohlala nogogo wakho uma ngijiji. Khumalo, Ya. ngiyabopha mfethu lana manje. Ngifuna ukubhema. Awu ngiyabona. Mfethu. Ngiyakubona njengoba uza njena. Ah, ungayiphinda. Manje abobani laba beza lafana mfethu? Hey, la ngifana ngapha. Ngifana ngidinga. Sanibonani. Yebo sawubona. Baba, umama bekathi ngokubiza ucela uze fast. Uthe pastor. Hamba utshela umama khonyeza. Kusefana nomuntu omdala. Uze fast. Hayi wena. Awungeza ukuthi uthini lapha. Hamba man. Le nto ethina le yazi. Yethina le nto. Mara kuze kanjani ube nomntana onjena mfethu? Noma nomntana lo ngiyabona ijazi akafani nawo. Obe, umfishane, bheka umntana. Mude, unjani? Uyingovolo. Akafani nawo. Bofunani emva kwalo mama? Hayi akuzwa lokho ndoda madoda. Umama sekhaya asho umuntu ongamlahla nje. Yilabo mama babuya entabeni. Yilabo baba abanzima ngempela abakwazi ukubamba indoda. Yangizwa mfethu. Ubuya entabeni? Hayi. Ngiyakuzwa ke lokho mfethu. Nami angingathola ofana naloyo ubuya entabeni. Hayi, benginganyamezela njengawe. Lokho kwenza umntanakhe bengeke ngibe nendaba nawe. Yilabo bafazi ababuya entabeni ndoda mabakuthethe ndoda akusikude nje. Ngiyakutshela indoda iyakhala phela lapha. Noma ngibona lo mntana wenza into ezilongo ezinjani njani njani angazi ukuthi naye khona kwenzeni. Kodwa ngiyabekeza kodwa le nto engiyithola lapha hayi, ngeke ngiyeke. Angeke ngiyeke bo. Uzona ngokutshela ngeke ngiyeke. Akumnandi lapha. Ngiyakuthola ndoda madoda. Nami bengeke ngimyeke umfazi obuya entabeni. Phela loyo noma ngikunika abantwana abayi-10 abangasabakho awuzwa ngoba manje ulandela ubumnandi lobo obuzwala phansi. Hawu, wangidlula nje. Uyaphi la? Hawu baba, ubona wedwa nje ubutshitshitshitshi. Utshitshitshitshi. Usaphumile e-Angola. Hawu, Khona abantu abanama-DSTV. hawu, ngempela. Kunani manje? Uze ngapha. Hhayi ke, nanko ngoba ngiyadlula nje manje khona into engiphethe la, ngiphethe isithombe ngithi uzosibona gogo wami. Ubani lo? Yingane yaphela, ngisanduzana. Hayi wena ungazohlanya. Umnikeza isithombe sakaMadluphuthu. Ha. Yingane ngisanduzana uthi nje. UMadluphuthu lo. Kanti Ubani lo? uphuthe kanti unjani gogo? Uphuthe wamashini. Ngakho uphuthe wena. Akunaphuthe la. MadluPhuthu. Hawu, MadluPhuthu lo. UMadluphuthu lo. Akasandi kufa. gogo phela uMadluphuthu angimazi. Ubhuti wamzalela le goli kodwa zange wamletha ekhaya sizobona ukuthi umuntu onjani ke. UMadluphuthu yintenje. Yintenje uMadluphuthu. Ha, usho ukuthi ngizala umntwana onjengowakabhuti. Mhlolo phela lo. Ha, Yanyiwe manje. Njengamanje unkosikazi yakhe naye iyasihlupha. Uqinisile, kufanele siwahambise kwethu. uza kanjani unkosikazi wami azala umntwana onjengowakabhuti? Usho ukuthi ubhuti bekangazi ukuthi unkosikazi wami ngekho. Hmm? Hayi angazi. Kodwa yiyo le nja leyo uMadluphuthu. Obulele ubhuti wakho. Futhi ngathi ngiqale ngale sithombe ngisidabule. Ha, Into Sathane. UMamjiji wayengayithandi neze le ndaba yokuthi uKhumalo uzale ingane efana ncamashi noMadluphuthu. Ayenza ngazo zonke indlela ukuthi athole ukuthi ngabe kungani le ngane injena. Ngoba wayengasamthembi uMamjiji, wenza iqhinga lokuthi abaleke aye kude endaweni efana naseGoli nje. Kanti nale ndawo ababehlala kuyona oKhumalo kwakungeyona eyabo. KwakungekaPeter Maswanganyi owathi uma ephuma esibhedlela seNhlanya lena eGoli wabuyela khona eMozambique wafike wakhiya wabakhipha. Bhadali rent ngikolota imali. So impahla zenu yonke into yenu iyosala la. Nizohamba the way ningakhona. As soon as niphethe imali niyabuya nizozikhipha. Baba wathula nangumuntu akhiye umuzi. Kanti ibhondo ayikhokheli yini? He? Ibond yami, iproperty yami le. Urentile la kumi. hayi ngiyacela bhuti. Hayi mani babukhumalo kanti umtshelani umfazi wakho? Hayi wena mani, ngiyabona kodwa sizoyikhuluma le nto. Hayi. Bheka la. Ngithola umuntu ozonginikeza imali e-right. So mina ifavor enganenzela yona. Nganisa le kwenye ifamu yami. Ni-akhe umkhukhu nizibone niphuma kanjani. Mara ni-opposite nelinye ibhunu. Kahle. Ngingazibona ukuthi niphuma kanjani. Ningakampela la nisifakele umkhukhu wenu la. Mara le unlangane meliza la ngenonsense nimtshele namasiko. Khona la, La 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 la. khona sizobeka khona umkhukhu wethu la. Khona la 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 la. Oh siyabonga ndodana. Oh siyabonga mfana wami. Akufani, Hey. akufani mntwana ndodana, akufani. Wami. Le ndawo akababeka kuyona uPeter Maswanganyi akuyona eyakhe. Indawo yebhunu eselashona. Kodwa omakhelwane baleli bhunu elashona bayithandanga indaba yokuthi kanti sekuzogcwala imikhukhu eplazini lomngane wabo sewashona. Wat is moe gaan nie aan? Wat maak julle? Wat vrek hier? Wanneer gaan nou nie so kleintjie? Wie se eiendom is dit? Is joune. Ek moet nou vir jou. En jy dik brille. Luister die drie van julle. Ek gryp jou nou, ek maak julle dood. Wie gee julle die reg om hier so te kom plak? Julle plek is daar in die lokasies. Verstaan julle my? Wat gaan aan hierso? Luister, ek maak jou dood nou. Verstaan jy my? Wat maak julle hierso? Julle kom nou van die shacks af want julle ons julle plek people kom bedonder. Nee, van waar af kom julle? Waarom kom julle? Wena man, hawu. Lenjani ithi ngifuna umlungu wami? Ungiphe imali ukuthi ngithenge umkhukhu ngiwufake la. Angazi ukuthi ungenaphi wena. He? Ungenaphi wena? Ungahambi uthanda iindaba zabantu. Wat se kak praat julle? Kan julle Afrikaans praat nie? Ek verstaan julle nie. Praat in Afrikaans. Julle wil ons hier bly praat Afrikaans. Bliksem. Ek is nog gatvol. Kanti abakwaVantonzela abazange bachithe isikhathi. Bavele bawuqhaqha bawudiliza lo mkhukhu. Qaphela-ke ngesiqephu esilandelayo ukuthi kwaqhubeka kanjani phakathi kwabakaVan Tonder kanye nabakaKhumalo.